Sanibonani guys, igama uNqobelani bathela mazibela eThonga angomhla ka-22 August. Guys, uSanele uhambile-ke wamtshela umfowabo uBanele ukuthi hhayi akukho msebenzi ozowenziwa, ngeke asaze aqhubeke nje nanokuthi enze usiko lokumsusa kuyena. Hhayi-ke guys, uBanele ujabule wathi uthini kumina? Hayi bo masana, uthini kumina mfowethu? Wathi ngiyakutshela nje ukuthi hhayi mina nawe impela sekuyoba nje ingunaphakade sindawonye. Hhayi impela ngisakuyisa indawo. Wathi yabona-ke manje washaya unyawo wahlaba ingoma uBanele. Wajabula uBanele kwangathi hheyi ingane encane ibona amaswidi. Umane nje wathi-ke uSanele, hhayi ngiyakucela nje ungithembise ukuthi wena uzohlala emgqeni wakho nami ngihlale kwami umugqa. Ungabe usuyenza into engizobe singayisola ukuthi kungani ngingavumanga ukwenza lo mcimbi lo okukususa. Wathi khululeka bafo, ngizokugada yezwa, ngizokulwela ngize nginqamuke izandla, ngiyakwethembisa. Guys, nangampela-ke kwaba njalo. Akupheli-ke lapho. Ngapha-ke koNtanzi, uPhinda besabikela uma wakhe-ke ukuthi eyi waphinde wamgila igoda-ke futhi uNtanzi. Wathi uzomqoba uFaith, yingakho nje amane wakhetha khona ukuthi abuyele koNtanzi futhi. Kanti nangapha-ke uzamile ukuthi avule amehlo ecabanga ukuthi usazoyifica ekulela hhotela kade behleli kulona benoPhinda. Kodwa nje ube ukuvula amehlo wayithela phezu kobuso bukaNtanzi eme eduze kombhede kade elele kuwona. Wasukuma wahlala phansi embhedeni ishawuva liqhaqhazela, ey'buza ey'phendula ukuthi uNtanzi ubathole kanjani. Methi uyabuka iy'ndonga zendlu, hhayi bo le ndlu ijwayelekile. Hhayi wabona ukuthi hhayi mani sebuyelile ekhaya. Umane wahayiza wathi uphi uPhinda, ecabanga ukuthi phela uNtanzi umbulele. Washo uNtanzi ukuthi hhayi uPhinda uyaphila, ungakhathazeki u-right, udla i-breakfast lapha ekhishini. Wathi Phinda, uPhinda wathi nya. Wathi uNtanzi ehlisa umoya zama. Wathi ngeke ngize ngikwehlise umoya, ngifuna uPhinda. Lapho uPhinda uyamuzwa, kodwa-ke kulukhuni ukuthi ahambe phela ayongenelela phela ngoba akafuni ukuphazamisa uNtanzi esathi ukuthi nqaphu iy'ndaba nendodakazi yakhe. Hhayi-ke emva kwalapho-ke guys, usho kahle uZama ukuthi baba, mekuwukuthi uyangithanda uzongivikela, uzofika nesu lokungivikela. Mekuwukuthi awufiki nesu lokungivikela ngicela ungiphumele endlini yami. Yabona nje angeke ngize ngimshade uGadla mina. Mekuwukuthi uyangiphoqa ngcono ungibulale angife. Ngincamela ukufa kunokuthi ngishade uGadla. Ngeke ngimgane mina uGadla. Yo guys, washona nokuthi uma wakhe uyaphenduka laphaya ethuneni ngokuthi phela uNtanzi umthengisile uZama wamthengisela uGadla. Uthole nje igama elithi Gadla akafuni ukulizwa phinde likhulunywe laphaya emagcekeni akoNtanzi. Washo ukuthi impela umnqobela ogwayi kade kuyise. Uma nje engamvikeli impela hhayi uzoncamela khona ukuthi girl afe. And okunye akushilo-ke uZama ukuthi akasamthembi uNtanzi, indoda ayithembayo uPhinda. Kodwa futhi-ke angazi usamthemba kanjani ngoba phela noPhinda uyena omlethe lapha emagcekeni. Asazi-ke guys kusazozala nkomane. UPhinda-ke nawe ufikile kuNtanzi eyomtshela phela ukuthi yeyi, yabona wena unenhliziyo embi kunabo bonke abantu esengababona emhlabeni. Wamtshela nje ukuthi yeyi yonke into efuna uwena iyenzeka. Yabona nje mina uZama ukhuluma amazwi amnandi kabi kumina. Wathi engethemba kulo ngikhula ngimncane kade ngangihalela ukuthi uZama washo lawo mazwi kumina. Usegcine wawasho kodwa futhi manje wona wangiphoqa ukuthi ngize la ngimlethe. Wathi uNtanzi ukube umthanda ngampela uZama ubungeke uzuze umlethe la. Wathi ufuna ngenze njani? Angithi wena uthe uzobulala uma umqobo uma wami, manje ufuna ngenze njani? Wathi kusho ukuthi uyindoda engelutho-ke, awukwazi ukubekezela vele impilo kama wakho isezandleni zami nempilo yakho futhi Phinda isezandleni zami. Wathi ngibulaleke, wathi sibhamu. UPhinda wamnikeza uNtanzi wathi ngidubule. Heyi, wamane kwangathi uyamlinga uNtanzi. Wasithatha isibhamu wasikhomba esiphongweni sikaPhinda wathi dubula, kusho uPhinda. Wathi wemfana uyayibona lento eyiqala, wathi ngithe dubula. Kubonakala nje kahle ukuthi uPhinda useyidelile guys. Umane uNtanzi wamshaya ngesidunu sesibhamu wopha uPhinda wolahleka phansi. Heyi,
kubonakala nje ukuthi umxolele ngoba phela uyamthanda. Ngaphandle kwalokho, ngabe umdubule ngampela kwaphela ngayophinda. Guys, kushubile. Lapho-ke guys, uSanele ufikile uMbali kuyena ezomtshela iy'ndaba ezibuhlungu zokuthi phela abazali bakhe bathi abahlukane ngenxa yokuthi-ke uma wakhe uSanele uMakhumalo wabhaxa uLetho Kuhle. Manje futhi-ke nokuthi uSanele ulokhu ey'bandakanya nabantu abayingozi empilweni yakhe abafana noGadla, babona sengathi nabo bazoba sebeyathola amachaphazelo. Ngakho-ke uMbali akahlukane noSanele. USanele-ke uthukuthele wagana unwabo ngoba beqala ngqa ukuzwa ley'ndaba zokuthi uMakhumalo wabhaxabula uLethu. Emva kwalapho-ke uhambile-ke wayo-confront umndeni wakhe esho ukuthi le khaya niyangithathela iy'nqumo, le khaya ningifihlela izinto. Yabona-ke manje kumele ngihambe ngiyele koDladla ngiyolungisa lento eseniyiqalile. Manje mina ngizolahlekelwa unkosikazi wami ngenxa yenu. Wathukuthela wahamba efuthi-ke enjalo. Fikile-ke wayobucuzela amagabade laphaya koDladla, washo ukuthi uyaxolisa bandla ngento eyenziwa unina. Washo ukuthi akafuni ukuthweswa izono zabantu ayingahlangene nabo. Washo ukuthi yena akasiyena uBanele, yena akasiyena uMakhumalo, akasiyena uNjinji. Manje ucela bemthwesa izono ey'dalwe uyena, hhayi ey'dalwa abanye abantu. Yena inhloso yakhe ukuvikela uMbali, inhloso yakhe ukuthi athande uMbali, kanti nomndeni wonke wakoDladla uzowuvikela, kumele awuvikele. Bambuza ukuthi uGadla indaba yakhe uzoyimisa kanjani. Wathi hhayi, uGadla indaba yakhe sengiyilungisile, asisaxabene. Kwathiwa ekaNtanzi yena, kwathiwa hhayi, wathi uSanele noNtanzi impela uselungile manje uyindoda eqotho, ningakhathazeki. Hhayi, bajabula-ke oDladla, basho ukuthi ya siyabonga mfana, siyajabula ukubona ukuthi hhayi uzosivikela, sizophepha ezandleni zakho. Kanti kuzothi kusanjalo nje phinde aphathwe yisifo senhliziyo guys, ubhuti. Manje-ke futhi le sifo sesimhlasela ngisho esehambile esiyovakasha kubantu. Uthe methi uqalaza eshethini lakhe kuyopha igazi, wamane wayihlekisa ubala, ibuka abantu bakoDladla phela engafuni bebone ukuthi ngathi ubhuti uyagula, esebathembisa izulu nomhlaba wathi uzobavikela. Manje bazovela kanjani umuntu ohlezi ephethwe yisifo senhliziyo guys, namangazi. Ngoba manje seyi-easy target uSanele. Angathi uthi usabamba isibhamu ufuna ukudubula uGadla, inhliziyo imshaye kuphele ngayo. Sazi-ke ubhuti ukuthi akaboni yini ukuthi uBanele lento yakhe iyamgqilaza ukuthi lokhu ehleli kuyena uSanele. Manje nje njengoba ethi uBanele, hhayi khululeka bhuti, ngizokulwela bhuti, ngizokuvikela. Umvikela kanjani mekuthi njalo uhlezi ephethwe inhliziyo, inhliziyo yakhe ibuhlungu, uyopha. Kodwa upha igazi alibone uyena kuphela, abanye abaliboni. Hhayi ngeke, engathi ngampela uSanele kuzomele ayibeke kuqala manje. Amkhulule nje umfowabo ukuze naye akwazi ukuphila impilo engcono. Imanje ubhizi uleluza uMbali and akumsizi lokho ngoba umlela kanjani unkosikazi wakho nawe impilo yakhe isengcupheni, ungawa noma yinini. Ngeke, kuzomele azame uku-prioritize ubhuti, akhethe ukuthi ngabe ufuna ukwakha umuzi noMbali noma ufuna ukuthi alokhu ehlezi njalo ecindezela